Le channel ke iyona channel engathi ithe ukukulethela amaphupho ngendlela ehlukile kunamanye ama channel uma ekhona amanye ama channel echaza amaphupho. Siqinisekisa ukuthi iphupho ngendlela silibheka ngayo silibheka ngendlela ezokwenza ukuthi kube lula ukuthi understand ukuthi lingasho ukuthini mhlawumbe kuwe ngoba iphupho nephupho ufuna umuntu akwazi ukurelate kulona uma kwenzeke waliphupha. So ingakho singakunikeza into eyodwa because kungenza kungarelate engeze kuvule lento le ingasho lento vele ngoba iphupho eliyi-1 lingasho different things to different people yabo. So siyacela ukuthi ulike le video uma abantu be-1000 ababuke le video sicela ukuthi ama likes abo 1000 siyacela ukuthi ke isubscribe futhi sicela ukwenza kube ngumkhuba ukuthi uma unamandla unganikela i-account lona oyibonayo. Ngani futhi angikuveza ukuthi ngiyazi ukuthi abantu abalandela i-channel abantu abanama channel abo engathi uNkulunkulu nonke ninama channel ku YouTube enilandela le channel le uNkulunkulu anisikelela anibusise ama subscribers ninawo aphindaphindwe kayi-10 kuleni nawo manje. Lokhu ngikusho ngenkulu inhliziyo emhlophe nivulekile ngifisela okuhle nonke abanamabhizinisi abasebenzayo nonke uNkulunkulu kaniphumelelise. Mina ke ngopastor Ningi ukhetha ukuthula kwambatho sawubona pastor ke icela ke ukubuza la ukuphupha ukucula ke igospel noma ukucula igospel iculo qhameni iculo le hip hop ukuchazayo iculo le hip hop iculo le kwaito iculo kamaskandi iculo le gospel iculo le classic R&B whatever soul lawo maculo asho injabulo. Kusho ukuthi kuwe kungavela ukuthi imuphi umculo orelate nawo bese uvela lowo mculo lowo uthanda isoul ungazibona ucula isoul noma ungabona abantu abacula isoul ngoba you relate more nesoul bese injabulo yakho iveze ngophawu lwesoul. Injabulo yakho ingaveze ngomculo masikani ngoba uyiwona ulandelayo futhi yabo kodwa lemiculo iwuphawu lwenjabulo iwuphawu lokwaneliseka ngempilo osokuyiphila ngaleso sikhathi. Kodwa ke siyenze into pieces so that at least umuntu aphinde abe ne-understanding ethu kuba deep. Number 1 uma uphupha umculo uPaul uhloma ucula amaculo ebandla. Lokho kungasho ukuthi wena unesidalwa sakuleli yabandla futhi ngenza kumele mhlawumbe uyokhonza kulelo bandla ngenxa ukuthi ingilosi nezidalwa zakho zithanda leli bandla yabona. Number 2 uma uphupha ufuthi umculo uPaul uhloma ukuthi wena ucula izingoma zokholo lungabe lusho ukuthi mhlawumbe ngenzeka unesithunywa ebesiphakeme noma besinyukile futhi esifuna ke ukusebenza esimeni samandla yabona noma esimeni samalungu omzimba. Number 3 uma uphupha futhi umculo sikuthatha njengoPaul uhle kakhulu uma ucula izingoma zokholo lusho ukuthi ungasakhathazeki ngeenkinga kepha kufanele ujabule futhi ubongele uNkulunkulu ngomusa wakho wokuthwalisa kulezi inkinga. Psalms 105 verse 2 ithi ke sing praise to him tell all of his wonderful acts. Number 4 uma uphupha futhi umculo uPaul uhle kakhulu uma ucula ngisho izingoma zakho zingaxhumene nokholo ngoba lokho kusho ukuthi kukhona okuzokujabulisa nokuzokuthokozisa noma ke kukhona ukujabulisayo noma ukuthokozayo njengamanje. John 15 verse 11 these things I have spoken to you that my joy may remain in you and that your joy may be full. Number 5 uma uphupha futhi umculo sikuthatha njengoPaul kakhulu uma ucula izingoma zokholo lungasho ukuthi ke weneme futhi wenelisekile ngempilo yakho njengamanje. James 5 verse 13 ithi is anyone among you suffering let him pray, is anyone cheerful let him sing psalms. Number 6 uma uphupha futhi umculo sithatha njengoPaul kakhulu uma ucula futhi ulindele okuhle kuNkulunkulu ngoba lokho kungasho ukuthi ke isikhathi sakho sokuqala ukuthokoza sesisondele ngani yakwethu. Number 7 futhi uma uphupha umculo uPaul uhluma uzibona ucula uhamba lusho ukuthi uzothola indlela yokuziphilisa ekwanelisayo futhi ekuthokozisayo yayibona. Kanti futhi number 8 uma uphupha umculo uPaul olubi ke uma ucula uklabalasa noma ubhimba noma abantu beklabalasa noma bebhimba lokho kusho ukuthi uzobhekana nehlazo noma uzobhekana nokukhashazwa noma uzobhekana nokudlelwa umona noma uzobhekana nokukhohliswa noma kuneyinkinga nezinkathazo nezingxabano nezilingo osukuzobhekana nazo empilweni yabona. Number 9 uma uphupha futhi umculo uPaul uhloma usucula ucula noma kepha futhi ugcwele usizi ngoba lokho kusho ulindela ukuphumelela
ukuthola isixazululo nokunqoba inkinga ivivinyo nezilingo esikhathini esizayo iseduze. Acts 16 verse 25 ithi and about midnight Paul and Silas were praying and singing hymns to God, and the other prisoners were listening to them. Suddenly there was such a violent earthquake that the foundation of the prison were shaken. At once all the prison doors flew open and everyone's chains came loose. Ama-chain iminyango yavuleka, kwaqhaqheka amaketango ngenxa yendumiso. Number 10, uma futhi uphupha umculo wokholo uPaul uhleka kakhuluma ucula ngephimbo elimtoti, ngephimbo elimnandi. Lusho ukuthi ke uzothola udumo, uzothola ukutuswa, uzothola impumelelo kuloko usuku ukwenza empilweni. Number 11, asisho futhi ukuthi uma uphupha umculo uPaul ubike uma ucula noma abantu becula asithi uPaul uhle uma ucula noma abantu becula. Kwesinye isikhathi kuyenzeka uma uphupha kube uPaul uma ubona abantu becula noma wena ucula kodwa kugcwele injabulo futhi. Ngokwesintu kuba uPaul lolu othola ukuthi lusho ukuthi sukuzobhekana nosizi, sukuzobhekana nokukhala ngenxa yomuntu osuke ezobangwa nezibi noma osuke ezoshona ngekudala. Sikhuliswe thina sazi ukuthi uma uphupha abantu becula noma wena ucula ujabulile, lokho kubikezela usizi, kubikezela isikhathi sosizi nesikhathi sokukhala esizayo ngenxa yokuthi kukhona umuntu ongahlagule noma kukhona umuntu ongahlekenze njani andlule emhlabeni. Kodwa futhi uma uphupha umculo kuyenzeka uma kuba uPaul uma ubona nje iqulu labantu becula, lokho kusho ukuthi labo bantu labo bamoya munye, bamqondo munye futhi basebenza ngokubambisana ukufeza inhlelo zabo. Isaiah 52 verse 9 ithi break forth, shout joyfully together, you waste places of Jerusalem, for the Lord has comforted his people, he has redeemed Jerusalem. Number 13, and futhi singakusho lo ukuthi uma uphupha umculo uPaul uhluma ubona iqulu labantu becula izingoma zokholo. Lokho kungasho labo bantu labo benza ukulunga futhi bathembekile kuNkulunkulu. Psalms 132 verse 9 ithi may your priests be clothed with joy, with your righteousness, may your faithful people sing for joy. Kanti kwesinye isikhathi uma futhi uphupha umculo sikhathe njengoba uPaul uhluma ubona nje iqulu labantu becula izingoma zokholo, olingasho ukuthi ke abantu kumele badumise umhlengi wabo phinde bambonge ngokunqoba noma ke babonge uNkulunkulu ngokunqoba. Ngenzeka lento yakhomba lapho namani kahle hle kufune sihlangane sibonge uNkulunkulu ngokusihlenga, sibonge uNkulunkulu ngokunqoba. Exodus 15 verse 1 it then Moses and sons of Israel sang this song to the Lord and said, I will sing to the Lord, for he is highly exalted, the horse and its rider he has hurled into the sea. Laba becula ngemva ukuthi impi yakwa yaseGibhithe yabaseGibhithe yayithi yabalandela uNkulunkulu ayigwinyisa ngamanzi olwandle, labagwinya basebecula emva koloko bebonga ukuthi uNkulunkulu yabona. So okunye ke asithi siphethe ngokuthi ke futhi uPaul uhluma ucula umculo wokholo ngisho ukuthi ke unobizo lwendumiso. Ngenzeka unobizo vele lwendumiso no futhi unentshisekelo yokubonga nokudumisa uNkulunkulu. Psalms 104 verse 33 it I will sing to the Lord all my life, I will sing praise to my God as long as I live. Kanti futhi uma ngenzeka uphupha ucula kungenzeka kube ukuthi nje unobizo uthamba ucula hip hop, hamba ucula lo mculo loyo, ubizela lo mculo loyo futhi osuku ucula lesikhathi leso. Yabona, siyabonga ke nizokufanele subscribe ulike le video bese uyaqinisekisa ukuthi ke uthi iqola phaka imiliyoni kule account oyibonayo. Ngiyabonga.